Ningizimu Afrika ninabesilo ngiyabingelela ngingonokwathi lozikhundla sibukhoma channel Dr 2+2 Sikahla senyama safele emazweni ndaba zabantu zakhulumisa khuluma hlule phoyisa awu khehlalami kwaJoe naku sesila ekhaya esigodlweni emphelanda angazi noma yini igama lesigodlo qala ngalo Kwanhlupheko iyasala la. Kwanhlupheko iyasala. Kwanhlupheko iyasala la. Ayi baba kaBholoda, baba ka Kopa, baba ka Fortuna, baba ka Florence. Baba ka Florence. 2025. YekwaJoe. Unyaka omusha mkhulu. Baba, uzothini kubantu? Abantu bayazi ukuthi makuvela usigagla senyama. Kukhonto sokuyiphethe, khehlalami. Ayikho into engiyiphethe kakhulu kubantu ngaphandle kokuthi iqhakambisa ukuthi abantu abaphile ngenkani baphumelele ngenkani la emhlabeni yonke into idinga inkani ilokho engibaphathele khona abantu kwaJoe ukuthi sibabingelela nje endaweni ezahlukahlukene kodwa lo bukelele channel noma lo bukelele umbukiso bhanyabhanya kumasha akazi ukuthi yonke into la emhlabeni ngithi mina idinga inkani ngaphandle kwenkani ngeke kube lutho ngaphandle kwenkani awusoze waphila impilo enamathofolax noma impilo emtepetepe noma impilo emnandi ngoba zonke izinto zala emhlabeni zifunani inkani ihambisana nani nokuzimisela wakhuluma khehlalami yazi sakhuluma ngenkani kimi ngizwa kufika leli ciko lomaskande kuthiwa iCukamelisha lathi maliqala umculo lathi shawushunwe enkani kanje silibuka lihlukana esinyaka manje okusho ukuthi lento yokuphikelela nayo lokho ephikelele emsebenzini wakhe njengamanje sikhuluma nabantu uke wathi umkhulu Sotobe sikhuluma naye okubaba wakhe wathi ukhehla lathi cha eyomile iyayiyena namhlanje sithi 2025 namanje u2+2 usamile ukhona kwamhlaba lingana sikhuluma indaba yomuthi mkhulu uphetheni namhlanje kwaJoe asiqale la mfowethu ngibonga amandla kaNkuluNkulu sibonga amandla ezipokwe sibonga amandla amadlozi sibonge na wonke amandla akhona nje amanzi nemfula namadamu konke nje nesingakwazi nesingakubonanga kodwa sibonga ini ipower yalezo zonke izinto zasemhlabeni ngibonga uNkulunkulu kwaJoe ukuthi asize mina nawe singene kulonyaka ka2025 kwaJoe kunabantu abangasithandi futhi ukuthi mabesibukela babone ngathi thina siyadlala noma senza ikeshi kodwa ngiyaye ngithi ke mina kwaJoe akukho okuzongihlukanisa noGwaJoe khahlalami angifuni futhi nabalandeli nani kubacabanga ukuthi noGwaJoe ngelinye ilanga siyogejana uGwaJoe ungumfowethu wegazi futhi uma sime la inhloso enkulu kuzodlulisa imessage hayi ukuthi usithande mkhulu hayi kwaJoe sikahla senyama cha thina la sizodlulisa imessage yezinto zesintu eyikhona eyiphilayo ezilekelela abantu abaxakekile kunabantu namhlanje kwaJoe abashiya amakhaya bathi akulaleki kunabantu namhlanje kwaJoe abathenga imizi kodwa abakwazi ukulala kulawo makhaya ngani ngoba kwaJoe izinto kunezinto ezazifake yilo muntu noma naye lo muntu uxoshwa yizo lezi zinto kodwa engamtsheli umuntu thina sizothi ke thina noma ngabe unayiphi inkinga ngikhona la kwamhlaba uyalingana wakhubala umbedekeni kwamhlaba uyalingana la ikhubalo limbiwa khona lenziwe khona ligaywe khona bese liyavuswa ngovuka suvusa umuthi uphile uthi usuphilile umuthi bese sithatha ke lo plus 2 sithi nqo kulomuthi bese kwenzeka izinto ezinhle kubantu abafisa impumelelo eSouth Africa nakwamanye amazwe asifake le disclaimer umkhulu akekho ku Facebook akekho ku TikTok ula ku YouTube channel yakhe futhi mkhulu ngiyafisa sigcizelele le kunomuntu oku Facebook odlala ngabantu ozenza ukugcina ukuthi u2+ uyiqola ngifuna sidlule kuleyo nto leyo wena ubukele ngalesi sikhathi yazi ukuthi Facebook umkhulu akanawo akekho lo muntu oxoxa naye lapho ku Facebook akuyena usigagla senyama sigebengu lo muntu oxoxa naye ku WhatsApp akuyena usigagla senyama sigebengu inombolo ikhona nansi ku screen uyayibona inombolo ikhona iyona le evela la ku channel yakho ku YouTube khehlalami 2025 siyathi sikhuluma sempangeni ngoba lento iyandisa kade sempangeni ensukwini sikamhlaba linga nje manje wathi umuntu othi sengihluphekile
ngifuna ukuphila eyomile yena wathi akeze no 7,000 eze la esigodlweni angawufaki kuphi angawukwenzi kuphi engakhulumi nabantu ezobona wena ubuso nobuso kodwa uzomnika yona khehlela kwaJoe benkushiswa ukuthanda abantu nokwazi ukuthi ukuxakeka ku all over noma ukuxakeka kuthinta wonke umuntu ozaziyo ukuthi uxakekile siwela singakhulumi nomuntu ongenandaba nempilo yakhe lapho sikhuluma nomuntu owazi ukuthi yena ufunani ukuthi ena manje uyazi ngo7,000 nje kuJanuary wena iya uyofuna nanoma yini ukuze uqala unyaka kahle uqala nje unyaka kahle lokho sikwenzela abantu hayi ngoba kuyispecial akusona special akusona special ukuthanda abantu lokho ngithi mina umuntu ujona 7,000 ngoJanuary athola usuku azosetshenzwa hayi ngoba ngithi mina hayi abantu no wonke umuntu ufanele ukuphila kahle kunabantu okufuna ukuthi balazi igalelo labelaphi ukuthi abelaphi bangabantu abanothando ingakho umuntu phela simbamba uma sizomgcaba leyo nto siyikhombisani uthando asiveli nje umuntu uthi umgcabe ngathi uyalahlela uyambamba umuntu uma umphathaphathe kahle kwaJoe umphathaphathe kwaJoe ibingena and uthi umgcaba uthi sorry wenzelani lapho wenzela ukuthi abuke uthando kwaJoe omnika lona ukuze lezi impande zivukela egazini zibe ngumlilo zinqoba amafindo aboshwa kubazali kwadlulela kuye wabosheka naye kodwa nje siyawaqaqa amafindo sithi wonke umuntu ofuna usizo lisekhona ikhala kwa2+2 la kwaMhlaba yalingana la sigaya khona umuthi ila siphethe khona impande ethi ila sigaya khona isipokwe ila sivusa izinto eziyizithixo kwaJoe phela lalela ke kwaJoe yazi yakubake bathi ngelinanga hayi ithixo vele phela kwaJoe ake siqondise nayi lento ufike uthathe into engelutho igula leli gula leli iswele iyangizwa kodwa uma selomile alisadleki bese sishintsha thina sifuna icontainer yalo yithixo leso bese sisebenzisa iscience iscience yesintu uyabona iscience ke lapho bese siguqula lento iphile kwaJoe yabo mina kwaJoe mina ngakunika isigubhu mina kwaJoe asigijima iherere kodwa after 3 days usithathile kufanele kube khona umuntu ofayo ekhaya hayi utheni manje sikahle utheni manje 2025 uthi unayo into ongamnika umuntu igijime ikhombise mhlawumbe kuphela iviki esebona umehluko kodwa kufanele kube khona umuntu odlulayo angijika ngixolisa kwaJoe angithi kwaJoe phela thina siyazazi lezi zinto kuphela kwaJoe ubuntu nothando bengikhuluma ngalo olwenza ukuthi abantu singabani uyazi ngeke ngathi mina kwaJoe abantu abathatha inkukhu uthatha inkukhu ufuye inkukhu uphile kahle ube rich hayi bomkhulu inkukhu yaceba ngenkukhu egcikeni kodwa le nkukhu le kwaJoe ayidliwa kodwa kugcina usiko ebunyameni bese yadedela ekhaya inkukhu iphile ipatrol la ekhaya liqina ekhaya kungaveli imkhuhlane ngenkukhu kwaJoe chicken akushona umuntu kodwa abanye bathi chicken licken enkukhwini akushona umuntu akushona umuntu kwaJoe angithi siwe sibalekelana abantu basaba ukuhlala nenyoka endlini omunye athi inyoka iyakhula kwaJoe omunye athi ini yabonakala kodwa ngithi mina ngenkukhu kwaJoe ungayishintsha impilo yakho mfundo kunyeke nawuhlala inkukhu siyibone nje hambe egcikeni kanti uyazi ukuthi hayi inkukhu le baba angithi ngudokotela okwazi ukubusa phezulu kwelwayo manje ngiyabusa mina ngisho inkukhu ngisho ungaqhamuka nasiphi ngisho imbuzi siyibona imbuzi ihamba ikhala egcikeni kanti akusembuzi le kwaJoe yakhumbula kuyizulu lendi kudala emsakazweni sake sakhuluma ukuthi kwaJoe ngisho imfuyo uyakwazi ukuyiphendula ukuthi ingantshontshwa kodwa le mfuyo phela kufanele ukuthi ube nemfuyo yakhe eyodwa ezogada zonke lezi inkomo zakho ube nenkomo ekamnumzana oyithandayo ngofakazi kuthi ngifika la bona inkomo zakhe ayinawo umelusi kodwa ngiyibona zibuya ngiyibona iphuma zinozawubati ngathi kwaJoe mina anginaye umelusi kodwa inkomo zubaba ezami inkomo kwaJoe ngiyayifunza ngesipunu kwaJoe ngiyayifunza mfowethu ezami inkomo ziyathobeka ezami inkomo ziyadlala ziyazana ezami inkomo
ngisho ngamemeza kumanje semgwaqeni sigijima sisingeke mangishaya impephe nje ziyazi ukuthi ubaba uyasidinga ekhaya kodwa lokho ke akona amandla kaJesu Kristu kwaJo amandla omuthi mina ngiqhakambisa umuthi ukuthi umuthi ithi wena ukabi nenhlahla ukutholana nomuthi ozokusiza futhi ke phela lalela kwaJo kuyenzeka uthola ukuthi umuntu wavala edlozini unalamadlozane enkani akhona amadlozane enkani angasheshi ukwamukela kwaJo hayi ukuthi inyanga zikwazi ukwelapha abantu abafani nemizimba kayifani imithi ayamukeli ngokufanayo ngakho ke mina ngithi mina njengoba bebona amaflegi uma unenhlahla yokuthi izinto zakho amadlozi akho awamukeli noma uyabona ilanga liyashona hayi nanka amaflegi kwaJo asho ukuthini lamaflegi isigaka ngeze ngiyibuza ukuthi lamaflegi asho ukuthini ashintshile asabovodwa kwakhona nelimnyama ngaze 2024 ngonyaka ophelile hayi kwalela limnyama weGwaJo lalivele libovu weGwaJo asabovonke isho ukuthini lento yo asibuyeleni ke sikhumbuleni lelo limnyama lalisha power before bese kuthi lelibovu lithi at your own risk angithi kwaJo ukuthi ngena phela kuleli kodwa ngerisk yakho ngoba kwaJo abantu singabadukisi kwaJo kunzima kunika umuntu into ekhaya mayifika lento ekhaya isiqosha unkosikazi iyafika ekhaya lo muntu uyamgcaba ekhaya kwenzeka lokho ya sekuyafika ekhaya kwenzeka izinto eziningi awumtshelanga umchazela manje ke lama flag manje ngithi mina la kuyafiwa ayi mkhulu umuntu oza la kulama flag nomuntu obukayo la uthi at your own risk was kodwa ngifuna ukuthola ukuthi kulesi sigodlo umuntu obukayo yini angayilindela mhlawumbe sengisho ngokuphila ukuthi ibanga elingakanani angathi mayisondela impilo yakhe ivalekile noma kuneyinkinga uthini kubantu uma sikhuluma ngalama flat ngoba esebo omabili kwaJo abantu bafuna ukuphila kwaJo mkhulu ngokuhloniphekileyo angithi mina kwaJo asiqale lapha isikhathi senyama kunesithwalo esithi umayikhethela isithwalo lapho kwaJo umuntu aqhamuka nesithombe somuntu lesithombe somuntu umuntu osuke uthwe nemndenini ufuna ukuphakama ngaye ngokwesithwalo ufika nesithombe okay bese uthi wena hayi mina ngifuna ukuphakama ngaye uyangizwa kwaJo umayikhethela nathi nokungena ke la endlini usuke uzikhethele wena noma kungekho lula ke la ngoba kukhona ukuthi la ungaphuma uphile kukhona futhi la ukuthi ungaphuma uhlanye ekhaya ngoba wafeyila la iqonde into yamafleki amabomvu ukuthi ke sekuthiwa la endlini ufuke wafeyila la kwaJo kuphelile ngawe uyocosha amaphepha edolobheni langazini mhlawumbe mkhulu umuntu angayibuza ukuthi yini engakwenza ukuthi ufeyile la mhlawumbe nje sibanike imbuzi scope ukuthi yini le engagcini yenza ukuthi umuntu efeyile nengenza ukuthi umuntu ewine okay kwaJo ngike ngathi kubantu usuzophela unyaka ophelile ngathi abantu abadownload isibindi abantu abadownload isibindi ukuze baphumelele abantu ababe ne-app yesibindi ukuze baphumelele abantu abaqala ukuthi mabefuna ukuyothenga inyama baqale bathenga isibindi basijwayele usuphendulile izulu stolile iyodwa ngoba ngaphandle kwesibindi akuyo kubuyayo la akubuyi lutho kodwa uyathembisa kehle ukuthi osebuya khona indlela ikhona kwaJo phela thina silapha isizwe sinamaqhawe efundazweni zonke aphumayo la aphuma emsulwa aphuma ngenamyucu aphethe umnotho wase-Afrika Sikhathi senyama safile emozweni ntambazana uzakhuluma hluliphoyisa
umqabuza nkukhu nani namatshelaza. Umqabuza nkukhu zinamatshela. Angithi kwaJoe njalo la ngihamba khona kuhlezi kukhala inkukhu. Ngoba ngizizwa nje inkukhu ika. kwaJoe. Ukukhuluma indaba yenkukhu. Ayisali. Phela inkukhu kwaJoe iwukhiye. Inkukhu kwaJoe iwukhiye kakhulu, ikakhulukazi kithi thina singafuni ukubhubhisa umndeni. Kithi thina singafuni ukwenza izinto ezimbi. Sifuya inkukhu, uza nenkukhu la kwa2 plus. Bese ngikubridgela le nkukhu. Ibe inkukhu bese ngifaka lo +2. Okusho ukuthi wakwaJoe sithatha yona inkukhu bese siropa. Yona izazi ukuthi inkukhu. Kodwa ke kwaJoe into emnandi ngale nkukhu. Yebo. Mfowethu iqiniso ngempela. Makushona ilanga isondele eminyango endlini yawo la khona. Ayilale esihlahleni. Ayilale ehokweni. Ngisho bayifake ehokweni zophuma. Ilala la kunomphefumulo wakho khona noma la kuduze wena khona. Shuthi le nkukhu isigade nomphefumulo wakho. Kahle inkukhu plus. Nkukhu plus. Ukuthi phela angilaphi la. Kodwa mase sihleli kahle endumbeni. Uyamchazela. Siyakwazi ukujula sihlale. Yabona nje kwaJoe ngithi mina phambili ngokunyanga phambili ngoba ngibopha kabi kulonyaka. Ngibopha kabi kwaJoe. Ngifuna ukubuyisa isithunzi sawonke umelaphi. Ngoba akekho umelaphi owenza into angayazi ngoba umelaphi wangenwa idlozi. Umelaphi wangena abakubo. Baphile egazini lakhe. Manje into ebalekile asisiza abantu abaxakekile. Umuntu angangena esigodlweni kwaJoe, angena esigodlweni angathi akayazi into ayifunayo. Mina ngayeka ukuhlola kwaJoe. Ukuhlola ngakuyeka. Sikahle. Ukuhlola kuyabambezela. Yebo. Mina ngifuna usahlola mkhulu. Hayi kwaJoe ukuhlola. Wenza njani manje ka? Ngakuyeka nje ukuhlola kwaJoe ngisekho esigabeni sokuhlola mina. Ngoba uyahlola abantu abagcini. Uyangizwa? Wena usufika ulalela inkingi ngomuntu umnikini. Ngifuna umuntu owaziyo mina othi ikhathele ukuhlupheka. Othi angisafuni ukuyibona ikhali kababalifa. Othi angisenabazala ngisenalutho. Bese mina ngimthatha ngimbalele 1 no 2 no 3 ngane yami ngakusiza. Ikuphi obona kuhle lokho. Bese ngimtshela ukuthi la ekhaya kuno 1, la ekhaya kuno 2, la ekhaya kuno 3, la ekhaya kuno 4 ngize ngifike ku5. Bese ngimtshela umuntu ukuthi kusebenza kanjani kasigaba 1, kusebenza kanjani ku level 2, kusebenza kanjani ku level 3. Uyini ubuhle, yini ububi. Bese ngimdedela ngithi awusalucabanga. Into engithandayo Sikadla uveza ukuthi awumshiyi umuntu eweni. Uyamnikeza i-choice ukuthuza. kwaJoe abantu kumele sibaphathe kahle abantu abazilutho ngesinto. Thina sangenwa amadlozi. Mina nginedlozi lokuthakathi, nginedlozi lokukholwa, nginedlozi nje elinjanjani. Angithi mina ngumthakathi wazwayizwe. Kade ngilibona ibandla lapha ekhaya ngibona indle yesonto ekhombayo ukuthi nasesontweni futhi uyangena. Ngiyangena esontweni ngisuke sengiyobohlisa unembeza kwaJoe. Ngisuke sengiyofunda ubuntu njengoba ngimazi omunye umuntu. Sikadla sinyama safele emosweni indaba zabona zakhulumisa sikahlaba uyalingana sila esigodlweni njengoba sibona ama-flag. La ma-flag ayaziwa aziwa kude la ma-flag lawa abona abantu abaningi nawe umwabona sabuvuka nje uchazile umkhulu ukuthi cha mkhulu abantu abaningi babuye besabe ikakhulukazi kulesigaba lesokugcina dusisho ukuthi kuhamba umphefumulo ekhaya. Abanye abantu babuye njengalokho wenkukhu ukuchaza ukuthi khona kwenkukhu kukhona mhlawumbe okunye singakalekisa mhlawumbe yimvu mhlawumbe yini kodwa umuntu angakwazi ukuthi mayekhetha mhlawumbe umsebenzele noma awubone umehluko. Bantu bakithi la ikhazi ningakhulu izinto kwaJoe. La ekhaya nje akukhona kuphela ukuthwalisa esikwenzayo. La ekhaya akukhona kuphela ukufuyisa esikwenzayo. La ekhaya uyasika, la ekhaya siyiphakamisa nje inhlahla yakho ngokwesigaba senhlahla. Siyakwazi futhi ukugeza la ekhaya sikhipha ichitho amabhadi. La ekhaya siyabalapha nabantu abafelwa abanamathunzi amnyama. Ngeke ngilokho ngiyidayisa phela kwaJoe. Ngadlula esigabeni sokuyidayisa. Mina ngithi ngudokotela okwazi ukungenelela kuyo yonke inkinga zabantu. Ngoba inkinga yami mina ukuzoxazulula inkinga zabantu la ezweni. Yebo. Sikadla sinyama safele emazweni siqinisekisa Sikadla ukuthi le nkulumo lena noma ngabe ubani oyikhathayo noma ngabe ubani oyithathayo ku social media ku Facebook awunawo.
anginawo. TikTok awunawo, anginawo. WhatsApp awunawo. Angabe sekuba khona umuntu othi bexoxa nawo uFacebook. Nathi inombolo ikhona ku screen. Kulo sasophetha njengamanje. Abantu abaningi eNingizimu Afrika bahluphekile. Njengoba uqalile u2025, abantu bafuna ukubona izinto zenzeka. Abantu bafuna ukubona impilo yabo ishintsha. Unomuthi, uphethe umuthi, uphothe into esiza abantu. Yafisa mkhulu ukuthi njengoba usuyichazile ukuthi ihamba ngegaba kanjani. Kunomuntu othi mina nginamabhizinisi. Kodwa ebhizinisini lami akwenzeka angibabona unayo into mkhulu ethi la ebhizinisini ngoba usuthintile wena 2+2 umuntu abone imali. Ake sikhulume nomuntu onebhizinisi njengamanje. Kwatsho kungaba ibhizinisi, kungaba isonto, kungaba noma yini ocabanga ukuthi ingakufakela imali. Kodwa into edinga abantu umdonso. Siyakwazi ukhona umdonso. Umdonso ukhona kwatsho wehlukene ama level awu12 like. Singasho lo sakazayo kodwa khona ukhona umdonso. Cishe yini umdonso odonsekayo. Hey, ukhona nawo umdonso la. Ukhona umdonso. Ukhona umdonso udonsa abantu ebandleni ukuthi makugcwale. Angithi wena kwatsho izinto zanamhlanje ayikho into ozoyenza ingabi naso isisekelo. Sinasi isisekelo sokuthi kulelo business osafisa ukuliqala sebenza kusase abantu bangene esontweni lakho amabandla amagcwale ungahlali nje uthule siphuqa izinto ngenkani la kwa 2+2. Kulo ngicela sibanikeze inombolo. Khumbula le nkulumo lena i-disclaimer sifakayo asikho ku Facebook, asikho ku TikTok, asikho kakhulukazi noma ikuphi la ngicabanga kunomuntu lapha ku Facebook ozenza udokotela 2+2 engicabanga ukuthi uhleze ehlambuluka ukuthi akuyena futhi uyihlangula kulo muntu lokho. So ungabese nawe umbukeli uyagijima uyitshela ukuthi ukhuluma noma akanayo ipage 2 sikadla, akanayo ipage 2+2 inyanga enkulu. Abanye abantu labo ke ningalingeke lokhu nifaka imali abantu abeze esikolweni babo. Kwatsho phela mina size sakithi angiyona inyanga enkulu. Yebo, futhi angikufisi lokho. Mina ngifisa ukulekelela umuntu oqalekile nje kuphela. Ngeke futhi ngibe inkosi yenyanga. Yebo, kodwa njengokusho mina ngo2+ otholakalayo kwamhlaba yalengane. Konke kwami kuphelele ndindeni. Akelwa mina imali. Yebo. Wafethu inkulumo iqondile kakhulu kodwa ke khona mhlawumbe amazwi omkhulu ongawasho namhlanje uwatshela abantu. Sekhona special sa January, sekhona. Njengoba ngishilo nje kwathi ukuthi January ngivulele kakhulu ekuthenini wonke umuntu uzona 7000 ofuna usizo angasondela ezekhaya. Let's go kunjalo. Nazi inombolo mhlawumbe ungayibiza mkhulu inombolo 072 737 8514. Mina ngingonokwatsho lo sikhundla ngingumzulu ngavunga umisuva lapha la sekuvala ngamakhanda amadoda insiba emagwala thatha ingagcoba ucobo okucumu vala kahla #ngehlale kunje eyomile yeye.